Kunenkinga ekanje ngifuna ukuthatha amandla adadewethu. Ngifuna ukuthatha amandla adadewethu nginomona ke manje angithi sangidla isitwane ngaphakathi ngagcina sengihambile ke manje ngayomsebenza udadewethu. Hayi ngimsize engisize kubabujeza ke. Abantu babujeza uzongizisa enye into akasangitshela ukuthi khona kunye futhi angenzisa kona. Mina ngithi ngisahamba kona le ndlela le yokuthini ukuthi ngithatha amandla akhe. Nami ngicebe phela kungapheli ngesecurity kanjalo. Lena bankashana kameza apho zomlaza ngameva nabendlondle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi ezifundazweni zethu ekhona eNingizimu Afrika. Afrika yonke nangaphandle kweAfrika which is Europe. Siyabingelela kakhulu le Black Live TV. Igama lahlelo ke impande zama-Afrika. Siyabingelela kakhulu igama lami Kisichaka. Ngolapha kaluqa ngithemba ukuthi nani ninethezekile nihleli kamnandi ekhaya. Yonke into ihamba kahle. So nathi lolu hlelo ke lasidingida khona ngezinto ezithinta abelaphi bendabuko, ukulashwa komuntu, abelaphi bendabuko, ukuthwala kakhulu esokhuluma ngakho la kuyimpande zama-Afrika. Yasazi kuma episode adlule ukuthi stilize igaxa zeindaba. Saqhubeka ke futhi senza lokho ukuze abantu bafunde, baxwaye, bayazi into ekuyiyona nangesiyona. Asibingelele isihambelo sethu esinaso namhlanje sizwe ukuthi khamba kanye. Sawubona sisi. Yebo ninjani? Sikhona njani? Siyaphila. Amen. Ayinhle inkosi. Inkosi. Ake sizwe sesubani. Igama lami nguZemfundo ngwaKandosi ngisuka eMthwalumi. Mhlawumbe uchazela abantu ngoba abantu laba banokungibuza bayasicha kubabuza ukuthi oba namagama ezifihla ubuso ukuthi ukubaluleka kokwazi umuntu. Angithi thina siyinsizwa sivele emakhaya. Mangizokhuluma nento ngifuna ngiyazi ukuthi yakabani. Uyabona? So ke akubalekile nathi ukuthi sikwazi ukuthi uba bachazela nje asiniphoqi inkosi yami niyisho. Hayi yasiphoqiwe inkosi yami. Kodwa nje igama lami nguZemfundo ngwaKandosi ngisuka khona eMthwalumi. Okay. Ake sizwe ke ukuthi eMthwalume la ukhule nobani bapha babeqomisa sisi. Bakhona Nkosi yami. Ngikhule nje nodadewethu ababili nomfowethu siba u4. Sune sikamama nobaba siba u4. Engakusho nje khona amawele amabili ekuyiwona amancane. Mina ngimdala. Alright, ulana umfana. Mina ngimdala kube khona intombazane ke elapha mkwami. Manje inkinga yami mntakama Nkosi yami angazi ukuthi ngizoyiqala ngakuphi le ndaba yakhe. Ngoba nje isibhlungu singiphatha kabi. Sure. Singiphatha kabi nje kakhulu ngenxa nje yomona wami. Yomona nje wami. Mntakama yonke into nje le ndaba ngizoyiqala nje ekuqaleni. Ngoba nje sikhula nje sobabili nje sikhula nje sosisi nje yonke into right umntakama uhlakaniphile. Uhlakaniphile nje ngizothi nje unenhlanhla azalwa nayo. Azalwa nayo inhlanhla yona lena. Mina nje ngumuntu nje onganaki lutho nje nasekhaya nje abangithathi notice ngoba nje vele ngumuntu nje oyiphumele ibhekelele ozenzela into yakhe. Lo omunye ke ngizalwa naye yena nje right ingane nje ehamba isikole. Okay, isikole sisihamba sobabili sonke bengakabi khona owele. Kube mnandi kube nje yake hayi udadewethu kube ukuthi uyaphasa nasesikoleni. Phasa umatric wakhe ngamalengiso. Hayi mina ngisale ngemuva abantu besihambisana nje vele sihambisana. Mina ngisale ngemuva nje kube ukuthi isikole ngigcina sengisiyekile ke manje. Waziwa intombazane. Ngagcina ngisiyekile isikole kanjalo ke umntakama ahambe esikoleni efunde ephasa nomatric wakhe kahle kanjani. Hayi nasekhaya nje belokho nje bempraise yonke into nje ingaye. Gcina ethola umsebenzi ke ukuba unesi. Etholeni umsebenzi wakhe uba unesi ke. Nje umuntu nje obheka ikhaya nje mina ngiyayikipitela nje. Umuntu nje ozalayo angizizali kanje nginingane ezu4. Hayi sisukubuya inkomazi impela ukhiqiza ubisi inqwaba. Angiyazi lento kusiza kona ukuthi vele ngumthungo ke. So ngithi uyazi mangabe uteta ngomthungo uthi unesikali uqalela sona sokuthi hayi sekuyima manje into. Nami ke uzofinja honest. Nkosi. Alright. Hayi ibhlungu yona le ndaba Nkosi yami ngomntakama wami. Ibhlungu kakhulu. Kwenzakaleni ke hayi kube ukuthi ke nami ke ngigcina phela sengiyabona ukuthi no nazi izingane la zibheke mina abafana abahlali vele nakumina nje wangimithisa nje ungishiya kanje ngoba nami nekhanda lami nje liseceleni ngiyayiqhwahazela nje vele
Hayi kube ukuthi-ke mntakama uyashada nje wathola ney'ngane-ke emshadweni eziwu-2. Yimi lo ngithatha yona le mali yeqolo ngiyabona ukuthi impilo yami ngathi ibuyele emuva kunokuthi iye phambili ibuyele emuva. Kodwa ngihambe ngiyokwenza i-security nami kube khona nje isitifiketi engiba nazo. Ngingalokho ngiba ney'tifiketi zey'ngane zeqolo, iy'tifiketi zey'ngane, iy'tifiketi zokuzala, amakhadi eqolo. Othi nami ngibe nekhadi lami laka-Capitec. Othi nami ngibe nesitifiketi se-security. Ngahamba-ke ngayofunda-ke kilo i-security nakhona futhi angiyithenganga. Ngakudane ngayifunda ngoba ngabona ukuthi ngcono ngivutane ngiyifunde ngoba vele i-security nje 1 2 1 2 1 2 so right. Hayi isengineziqo. Hayi ngazenza-ke i-UD uC wami kwe-security certificate zontathu. Athola nosira nje kwa right. Hayi ngawuthola umsebenzi keke ngoba nami phela bengihambe ngibuze ebantwini ngihambe ngifaka nami ngihambe ngifaka ngicela ngutholile ngenhlanhla leyo-ke nami ukuthi kwakwenze njani ngithola leyo nhlanhla nami angazi. Hayi ngawuthola-ke loyo msebenzi-ke. Hayi ngisebenze. Hayi bo mntakamayi uyalotsholwa usehlukene nalo umkhwenyana wakhe lo kuqala. Useyalotsholwa futhi hayi kumina nje kusabheda mntane ngithathe yona le mali yami engiyiholile emsebenzi kwakubonasiwe ku-December sona ibonus. Sho ngihambe nje ngiyosinye isigodi kuthiwa isemfazazane khona la emthwalweni. Ngihambe ngihlala khona emfazazane. Hayi isenye isigodi mina ngikwesinye isigodi emfazazane ngihambe ngiyokomunye ubaba nakhona ngangilokho ngibona nje ko Facebook uyaprezwa nje hayi bo uyaprezwa nje ubaba uJeza. Uyaprezwa nje lo baba lo kuthiwa hayi ave siza kanje. Hayi nami ngigcine ngileke kuyena phela. Ngoba nami ngifuna ukuthi ngilungisisa ubona lento hayi ngoba nje hayi wonke umuntu ushame hayi bekhala nje ngayo ubaba uJeza kuthiwa nje akuve nje esiza nje esiza. Hayi ngihambe ngiye kubaba uJeza mangifika ubaba uJeza khona lapha emfazazane ngikhulume naye ubaba uJeza ngithi mina hayi baba kunenkinga ekanje ngifuna ukuthatha amandla adadewethu. Ngifuna ukuthatha amandla adadewethu nginomona-ke manje angithi sangidla isitwane ngaphakathi ngagcina sengihambile-ke manje ngayomsebenzi udadewethu. Hayi engisize kubaba uJeza-ke abantu ubaba uJeza uzongizisa enye into akasangitshela ukuthi khona kunye futhi angenzisa kona mina ngithi ngisahamba kona le ndlela le yokuthini ukuthi ngithatha amandla akhe. Nami ngicebe phela kungapheli nge-security kanjalo ngoba anginami trick anginalutho ngiyazala kwalezi ngane hayi bo. Hayi kwenzakaleni-ke hayi ngihamba hayi bo mntakama ushadweni wakhe indoda isifuna iy'ngane. Hayi ngiqale ngibone ukuthi hayi bo kanti kwenzakalani. Hayi bo mntakama ingane nje mekuyahlala esinyeni sakho 3 months 4 months siphuphuma isisu. Siphuphume kanjalo isisu mhlambe sayizaba u4 zona lezi suyiphuphume ithi uyazaba. Indoda yakhe yagcina isimshile kanjalo ayaqala umntakama emsebenzini useyagula ngathi uphithenelwa nayikhanda. Ngihambe ngiyekuyena ubaba uJeza khona emfazazane ngiyombuza kanti baba kwenzakalani? Yini kanti lo wangenzisa ngoba phela mina ngangithe ngifuna into eyodwa yokuthi ngithathe amandla akhe. Hayi ukuthi ingane ingahlali esinyeni sayo. Kwamele wahlala ingane nje hayi ukutheka isisu. Asho kuba uJeza ukuthi phela ubezama yini ukuthi ngisizakale ngazo zonke indlela. Uyabo ngoba ngikhalile nakuyena ngathi uyashada ngapha utholela nezingane loyo muntu loyo. Uyabo hayi ngikhaleke manje ubaba uJeza akakwazi ukungisiza. Uthi akasakwazi ukungisiza-ke khona lapho. Hayi ngikhulumeke-ke ngikhaleke la. Ngibona umntakama isimo sakhe Nkosi yami asisekho sihle isimo sikamntakama kubhlungu nakumina ngaphakathi mangimbone nje. Unjani Nkosi dlala emgaqeni ingane zakhe indlela ayesiphethe kahle ngayo ekhaya. Sure. Ngikubona konke Nkosi. Usefana nephara. Awu Nkosi ngikubona konke. Ubhlungu mina ngaphakathi mangimbone nje ingane zakhe. Ndihlala nazo eyithanda inakekela nekhaya mina kuyangihlula konke lokho kwenza. Obani amandla akhe mina kuyangihlula kuwona wami lamandla lawa amandla kadadewethu. Manje mina izinto kade ezenza ekhaya angikwazi ukuzenza. Sure. Angikwazi ukuzenza. And yena benamandla original. Ube namandla nje akhe azalwa nawo mina nje ngangenwe isilwane ngingasazi sokuthi ngimonezela umntakama mangabe senje akafuna nokubuyela ekhaya. Manje kuthiwani ngoba imini umuntu onamandla bacela ukuthi ngikwazi ukumsiza.
mangabe bezama ekhaya ukumisa le ngibavimba kuqala ngoba phela mina ngiyazi ukuthi ngenzani ngiyazi ukuthi ngenzani angisathani ngempela ngomntakama ngiyafisa ukuthi ngimbone ngihlale naye ngikhulume naye ngikhulume nomndeni ngiuchazele umndeni ukuthi kunje nje ngomntakama imina ngoba angithi abantu bakanje ngingafika nilamana kini uphambuka endleleni kodwa abantu abayikhuluma bakhuluma izinto ezibhlungu even nasendlebeni zakho kubhlungu uzizwa kanjani abantu bekhuluma whatever bakhulumayo kuzwa wena mnikazi wodaba umsusi wodweshu angazi ngiphatheka kabuhlungu sengibuka nezingane zakhe sixakekile ziza kumina nami sekungaphezulu kwamandla ami ngoba nawo lo mthwalo usungaphezulu kwami usungaphezulu kwami ngibekezele ngabona ukuthi lento le isingaphezulu kwamandla ami ukumbona enjeya udlala abantu emgaqweni akafuni nokubuyela ekhaya angazi ukuthi kanti inkomishi zaphamba nabi ngoba mina ngamtshela ubaba Jesu ukuthi ngifuna ukuthi kwenzakale kanje ithini discussion yenu nonyanga yakho lema ubaba Jesu nje uyangichitha uthi lento le imini umuntu engimele eze eyilungise yabona nje indaba kaBaba Jesu mina angiyazi baba Jesu nje angazi kanjani ngoba angithi anivumelananga asivumelane ngokuthi ngizothatha amandla akhe manje yena uyangichitha ke manje uyangichitha uthi angihambe ngiyokomunye umuntu ozokwazi ukuthi angisize so far naye sikwazi ngiyasaba ngempela ngiyasaba ngoba angazi ukuthi ngizoyiqala phi yonke lento imali nginawo amabhizinisi izingane zami zifunda kwaMalti kadadewethu le enye nayo nje ngiyazi ukuthi kwenzeka kuthiwa khona lezi dakamizwe oyifikile kuthiwa incika idla incika ingane ina 13 lengane ngikhuluma ngayo Thixo ina 13 idla incika lezi dakamizwe oyilalisayo ngibona ngathi ingane idla ihunga ingane nasesikoleni iyaleka ifunde esikoleni sabantu wena uyisizathu mina wonke okhoza yonke lento le imina kwamina kuhamba kahle kuphumelele kodwa uNembezi uyangishaya ngaphakathi ukuthi imina wonke ukuthi udadewethu nomndeni wakhe egcine sekunje tshela mina ke mntakamama ngoba manje inhliziyo iphatheka kabi mawubona udadewenu kule situation akuyona kuyizimo adlule kuzona oyibonayo ezihlanganisa imendo ukuthola abantu ukuthi mhlawumbe impilo yakhe ime ndawonye into nade ezenze ekhaya njengamanje isimo sasekhaya sithini since kukhona wena yebo nayo imali kodwa uyasho khona la uhluleka khona yini ekuhlulayo imali ekhona abona nje angazi noma le mali kwathiwa ingaphumi yini endlini meke yaphuma endlini angiyiboni into engiyenzayo angimele umuntu ngize ngimnikeze imali esandleni angazi kwenzakalani nje angazi kodwa kona ngiyakwazi ukuyisebenzisa angazi mfetane ngibone ngathi inkulu le mali abayifunayo befuna ukuthi ngikhokhele ugesi suze wahamba ugesi wayorojo amanzi adonswa kamakhelwane ngelinye ilanga omakhelwane bamase bephuzile bayasicishela amanzi bevala iswish ugesi nje uyinkinga uyachokhana uchoka nezingane ugesi angiphathi ke khona ke uwele lo munye unana mafithi kulogesi lo unana mafithi usanda kubuya esibhedlela nje eshawa ugesi khona la eminyango ngenxa yani ngenxa yomono engaba nawo usho ukuthi kuba mhlambe wawuthola ithuba lokuthulale nomuntu kadadewenu ongakwenza ngingakwenza lokho ngoba phela nginomona nje nginomona ngithanda ukubona udadewethu ephumelela konke lokho akwenzile ekhaya beside umona ke mama ake sibuke mhlambe indlela abazali bebe responda ngayo ngoba uyasho udadewenu since esikoleni befunda enza kahle beke kuthini makuthethiswa wona ngoba obvious ubuthethiswa la nxa kufeyila bengeve kuthi ukukhulunywa into engakwenza uqiniso zonda udadewenu kukhona kuningi ezinye zezinto ezingilidela ukuthi ngicine sengenza nje sengikhula nginenzondo kangaka yonke into nje phambili uyena yonke into phambili uyena umuntu owaqala ukuyaqala edrobheni kwazi idolopha mina nje kwami lokho ekubuyele emuva mina njalo umdala mina umdala mangabe kuphekwa endlini lo uyena opheka kangcono kunami yonke into nje uyena kuthenga impahla ekaKhisimusi hayi mina ngizobuye ngithengelwe okungekho njengalo ngibuka ama prize ukuthi bese ngiqhathanisa nami sengibuka sengakheleka inzondo ngobani mina ngisele ngemumva apha mawela
akhona amawele akhona Nkosi yami ngoba lo munye wazalwa nje enesifo sokuwa ama-fits hayi lo munye ukhona bona ba-right shame kuyikona ukuthi nje ile nkinga kagesi ke kade sibhekene nayo ke ngoba nje iphuma esibhedlele kade evukwa ama-fits wathintana nogesi. Kanti kahle ukuthola kwakho kwakusizaphi kahle ngoba mangibuka as much as imali onaphatha ayikusizi. Hayi kwangisiza Nkosi yami kwangisiza mina nje sengishola nembeza wami ukuthola kami nje kwangisiza Nkosi yami ngoba nginomuzi nginayo umuntu wami umyeni wami ngihlala naye endlini naye wafika wangilobola kuyikona ukuthi besingakahambi ke siyobhala ke usagcina nje ngikwenza izinto lezi zezulu nginazi izingane wayithatha ingane zami lezi zalabo baba basemaceleni zi-right ingane zami zifunda kahle sidla kahle nje asiswele nje okuningi asiswele lutho ngeke nje ngizinqamba manga asiswele nje okuningi kuyikona ukuthi ngidliwe nonembezo ukuthi ngathwala ngodadewethu ngahamba nje ngayosebenzisa nje izinto zezulu kwakuthi nje into kadadewethu ziyashabalala njengoba esenjena nje uhlala ngiyezwa nje kuthiwa nje uhlala khona emgaqeni ko botanic lapho nje khona amapharaba lapho ngoba nami ngabe ngidlula ngemoto ngiye ngibone ukuthi pheshe ngimemeze eze kumina ubone ukuthi kunzima nani ukukhuluma nami indlela ayiyona nami ngishawe unembeza ngimthengele ngithi ngiyabuya ngimthembisa ukuthi ngiyabuya ngibuye ngimthengele lezo zinto lezo ngoba mangimnikeza imali uzothenga idakamizwa ngoba angazi noma usedla nedakamizwa yini obvious uhlala lapha angithi uyabona umuntu ofundile oneziqu zakhe zobudokotela zobunesi wafunda waye esikoleni unomatric lo muntu baphasa ngamalengisi esikoleni enezingane nje ezinhle zakhe yonke into nje ihamba kahle ngavukwa isilwane ngahamba ngaye kumuntu ngathi ngicela ukuthi kushabalale konke kwashabalala kunjani mangabe kunje ngodadewethu and abantu babuya beze kumina thiwa musiza udadewenu wena ungakwazi ukumsiza uwena umuntu onamandla ngisabeke mina ngoba phela ngiyazi ukuthi ngiyenzani akumnandi akumnandi ngifisa nje ukuba ngathi nje ngingakhuluma noyedwa emndenini ngoba usakhona vele umalume ukhona nje umalume bakhona no aunt yizeke abazali bengasekho nabo futhi bahamba nje kukanje sengiyenza yonke lento kubhlungu ngoba abazali babe balale benalazi iqiniso kunzima impela ubhlungu abazali bami bashona emhlabeni bengalazi iqiniso ngabitshela ngalutho Mabukelo Black Live TV emakhaya mhlawumbe naniyibonela udaba lethu liyasinda alwehli kahle njengoba nje ekhuluma umnikazi walo kodwa ke into esiyifunda kulolu daba iyodwa ukuthi iyona noma yiphi into oyibona emhlabeni ungazicomparish kuze kube too much ngoba ungagcina sewenza into eyingozi nongayisola ngayo kelila bakhona abasemasontweni abanomona nabanye kumanje ukuthi bagqoka amajazi amahle kunabo abanye bagqoka amasudu amahle kunabo abanye banemsebenzi engcono kunabo banomona ngalendlela ukuthi sebengenza noma yini ukubona lo muntu edreneka phansi nokuthwala ke kuyingxenye lezo zinto abanye bathwele ngoba kwavele kwasuka umona ngoba ecomparison nabanye abantu agcina sekukanjalo kata ukuthi uyicomparison kwakho akugcinini kukwenza into ongesiyona njengoba udadewethu ekhala emathonsi nje akuyona into ayithunywa umuntu wathunywa inhliziyo yakhe nonembezo wakhe kodwa nabazali emakhaya uma ngabe ingane ingenzi kahle ixeke ngokwakha ungayicomparison nenye ukuze ungakhiqizi inzondo phekwengane izonde enye ngenxa ukuthi wona njalo uma uyithethisa uthi why ungafani noSibanibani izinto ekanjalo esizikhuza la kwi Black Life ukuthi abantu abazame ngayo yonke indlela ukuqaphela baqaphe qolo njengonwabo kulezo zinto ekanjalo asivaleke dadewethu sesibuya siyigoqa yonke nje umyalezo wakho ogcina emakhaya kubantu abakhula mhlawumbe njenganaba nabantu ababalamayo abenza kahle empilweni abangenzi kahle bona uthini kuwena udlulisa kubona Ngizothi nje ukubekezela nje ubekezele wenza izinto ngamandla akho ngoba ukwenza into ngento ongayona amandla akho ngeke uze kukise ndawo uzogcina ufana nami nawe usuyisola ngezinto ezenzeka ngimumva wahluleka ukubekezela ukubekezela kaze kwabulala umuntu uNkulunkulu yebo ngeke eze siphe umthwalo ongaphezulu kwamandla ethu ngobani ekugcineni konke lokho usanguThixo Sawubona sisi
Babukele Blacklight TV emakhaya lezimpande zama-Afrika lo okhulumayo King Sicaka ngokaluqa le Blacklight TV impilo yomuntu omnyama mawungasiboni manje yenza sure ukuthi uyasibona ku-email address yethu uyasibona kuma-comment section uphinde usifonele phela sikhulume nawe sizwe ukuthi ucabanga ukuthini nakanjani ngiyathembisa ngokuzathi sophinde sibonane uNkulunkulu abo uNkulunkulu thina siqhubeke nje siba abantu kuye nisale kahle.